Sanibonani guys, igama uNqabeleni Buthela Mazibela eIthonga ngomhla ka-14 August. Namhlanje-ke bekade kuwusuku la uZama elethelwa amalobolo, elethelwa phela abantu bale koZungu abathunywe ugadla. Ushilo-ke loya baba wathi namhlanje ngicela nje ningalinge nisidubule ngesibhamu, azizele nje ukuzolimala la. Wathembisa uNtanzi benomduduzi ukuthi hayi cha, namhlanje bazoyiphatha kahle. Hhayi, ube nje ukuqala nje ubhuti ememezela indaba yamalobolo, ekhipha imvulamlomo, ekhipha nogologo. Hhayi, uNtanzi wakubeka kwacaca bha ukuthi uZama akasidayisi nje nhlobo, alikho ngisho inani angasalibize elingakhomba ukuthi lidayisa ingane yakhe. Hhayi impela bese kubonakala ukuthi uNtanzi uzama ukubakhombisa ukuthi akabafuni la bantu yabanyanya, kodwa konke lokho kwenza ngoba ephoqwa isimo. Kodwa-ke loya baba loya umane nje wavula imvilophu e-brown, wathulula imali guys eningi. Imali ebengafanele nje kube imali yamalobolo, bekungaba nje imali yomshado wonke omkhulu futhi oyindumezulu. Hhayi impela u-5 million mengingaphosisi loya. Belokhu eyithelile phezu kwepleti loya baba imali. uNtanzi naye umane wabamba ongenzansi bekunjaya. Kubonakala nje ukuthi hhayi ingane yabo, hhayi impela sebezoyivalelisa kuyona. OZungu bayithathe ngampela mebekhipha imali engaka. UZama-ke ngale ekamereni ubekade egqoka untombomi, fake ingubo yakhe emhlophe eyiveyili, kodwa-ke kuyiveli yesintu guys. Ubekade eyiqhenya umama mfethu ngaye, esho ukuthi wamuhle mntanami. Bengithi liyofika lolu suku sigigize sonke sijabule sigcwele siwumphakathi, kodwa-ke akunjalo. Uphatheke kabi ngiyakubona, kodwa-ke asiyenze lento mntanami, kulungile kuzodlula. Hhayi uZama wadabukisa, wangakhuluma ngisho izwi elilodwa. Kanti uyasho ngenhliziyo ukuthi hhayi kulungile, kodwa kuzogcina mina. Guys, kufike isikhathi sokuthi-ke amantombazane amathathu efike laphaya ukuze kukhonjwe phela umakoti ukuthi ubani kula mantombazane amathathu. Athe ey'mbozile nje ubaba wasukuma-ke lo kade ekhonga, wakhomba intombazane yokuqala. Bethe ey'mbula ubuso, hhayi bo akusiyena uZama. Hhayi washweba, the eseshwebe kanjalo, hhayi kwadingakala ukuthi ahlawule. Waphinde waya kule yesibili intombazane, nakhona futhi waphinde washweba. Hhayi washo ukuthi hheyi ngey'khathi zami kangayigeji lento, kuyasho ukuthi singaguga mani. Waphinde-ke manje waya kule yesithathu ngoba phela vele obvious uZama-ke uyile ntombazane yesithathu, kanti kabuzanga elangeni. Uthe methwe embula lo sisi wesithathu, still akusiyena uZama. uNtanzi umane wasukuma uma ngenyawo, wathi eyi kwenzakalani la? Yini ingwanekwane yani le? Yini siyakhohliswa yini emini kabha? Kwathi nyayo endlini. Hhayi wamane wahamba waya kumamfethu, wayebuza ukuthi uyise phi indodakazi yakhe ngoba phela nabo abantu balaphaya kuZungu abalindele ukuthi bebone umakoti wakwabo. Hhayi guys, wabheka uZama, lutho akatholakali ndawo. Emva kwalapho kuthiwa-ke kutholani uPhinda-ke kube uyena oyobheka uZama. NoPhinda guys akatholakali. La bantwana baduke emnganyekanye egcekeni elilodwa and ababonwanga umuntu ukuthi baye ngakuphi. Akaze athukuthele kanje uNtanzi. Usho kahle ukuthi yabona uZama ngeke amane anyamalale. Uyinyama yini? Udliwe yinja? Ayikho lento le. Uphi uZama? Khiphani uZama. Uyabona lo Phinda wakho kukusiza ukuthi atholakale, ngoba nje ngiyabona ukuthi uPhinda uyena behind yonke lento le, uyena usomaqhuzu wayo yonke lento le. Guys umamfethu waphinde waqala phansi watatazela, wakhumbula kahle egqitshwa laphaya uNtanzi evele ngekhanda. Wabona ukuthi hawu madoda usezogqitshwa okwesibili. And uNtanzi washo kahle ukuthi mengase bephinde begange benomfana wakhe uPhinda, angeke asababhekisa-ke manje ikhanda phezulu iy'nyawo phansi, kodwa uzobagqiba ikhanda kube yilona eliba phansi iy'nyawo y'bheke phezulu. Obviously bazoba sebeyaphangalala bayafa-ke phela mekuthi ikhanda ligqitshiwe kusile iy'nyawo ngaphandle. Hey, anyway guys, uNtanzi-ke uthukuthele wagana unwabu emva kwalesi sehlo. Kanti-ke uZama benoPhinda bagcine beqile-ke bathola indawo ekude le la bengaziwa khona muntu. Ushilo-ke uPhinda ukuthi lalela, komele-ke ucime ifoni yakho-ke manje, ukhiphe ikhadi ulibeke kude, ngikutholele nanku upopopo, awufoneli muntu, awufoneli mngani wakho, awufoneli ngisho uma uFaith, okay? La siphephile la. Wase washo uZama ukuthi kodwa angeke ungqesito ubaba uzosithola, ngeke aze usiyeke, engaze asifice nanoma inini impela. Ngiyamazi ubaba uzosibheka, uzosifuna azosithole. Hhayi uPhinda guys wamane wadla imihlathi, waphrithenda sengathi akamuzwa uZama uthini. Guys, nazi iy'ngane y'ganga, asazi-ke ukuthi meyibanjwa ziyothini, kakhulukazi nje uPhinda.
kungcono uzama vele phela igazi likaNtanzi ngeke azaze alinyazwe kodwa uphinda, hey guys, ngiyamsabela kwangempela. Akupheli-ke lapho, uSanele guys umane nje wabuka uhlelo oluthize kwi-TV laphaya kubo, kanti nomakoti wakhona uNokwanda uyamtshela ukuthi kunabantu ababamba abantu abakhomitha i-fraud, bebakhiphe ku-TV umhlaba wonke jikelele, banekeke kuwona, bevele ukuthi kahle kahle bangobani. Ube-interested-ke uSanele, wahamba wabafonela labo bantu, waqeda wacela u-meeting osheshayo kuNogadla, washo ukuthi ucela ukukhuluma noGadla and useyimisele manje ukusebenzisana kahle naye. UGadla-ke umane wabona ukuthi hhayi uSanele sengathi usohlangothini lwakhe, kanti hey akabuzanga elangeni. Abantu nje baka-TV basendleleni babewukufika nje bamgaxa imibuzo enzima uGadla, bambuza ukuthi i-stadium sakhiwa nini? Wathi siphi i-stadium? Wathi lesi othole 150 million ukuthi usakhe, usakha nini? Wathi angazani na-stadium, imali ayingenanga kumina, hhayi ingene kunangu uSanele. Kwathiwa cha, sinabo bonke ubufakazi, wena ufotshe ngisho i-signature yalo mnumzane, wena ungqondongqondo wayo yonke le mali le. Sibuza ukuthi uthathephi igunya lokwakha i-stadium sa-150 million and bani vele okunikeze igunya lokuthi uthathe le thenda le? Hhayi, kwamane nje kwaba yindeka bandla kuGadla, kwaqeda kwafika amaphoyisa guys, aqeda ambopha-ke waboshwa kanjalo. Ngapha abobaba bathumile ukuthi bayohambisa amalobolo okuzama, ngapha yena uyaboshwa. Hhayi, and worst part kwayilowo zama loyo athi uyamlobola useqile, uncamela ukubaleka kunokuthi ashade naye. Hhayi-ke bekumnandi komagwaza guys, emva kokuthi uGadla aboshwe impela kube ukufika isikhathi la uSanele vela ku-TV. Hhayi, wonke umndeni ubukade u-proud for uSanele. Lapho-ke angiphathi u-Ayanda uze washo ukuthi sasa bhuti wami, hhayi wenze kahle kakhulu. Kanti ubhuti-ke uzothi esejabula ajabule kweze kweqe, wagcina eseshawa yi-stroke. Uthe uyayiphakamisa ingalo yakhe yaka-left yanqaba. Hhayi bo, ngisho umndeni wakhe waqala wabona manje ukuthi khona okungahambi kahle. Basondelile-ke eduze kwakhe elokhu eshilo ukuthi angiyizwa ingalo yami, angiyizwa ingalo yami. Angazi-ke manje ukuthi yini le ngampela ehlasela uSanele mncane kangaka, i-stroke baba, kwenzakalani ngampela? Akadli yini healthy ubhuti? Hhayi bo, isimanga phela lesi. Noma mhlampe-ke indlela uBanele azama ukuyibonakalisa ngayo ukuthi ukhona, noma ufuna ukubuya futhi, sizothola guys ukuthi ngampela inhloso la ikuphi. Kodwa-ke uNokwanda ushilo ukuthi uGadla wonke lo useyamthakatha, ubonile ukuthi hhayi umbophisile, manje indlela ayiphindisela ngayo le umane nje wamshaya nge-stroke. Guys, kwanzima komagwaza. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqabeleni Buthela Mazwibela, iThonga ngomhla